Hi there, Sanmurani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uzana same izingane zisembu amahle abanye bathi unkosikazi kaSibindi. Nayi into esizoyixoxa emfishane eyenzeka la ku social media. Amahle ke siya open ama eyes ngale language ya social media ukuthi kwenzakalani la ngoba phela wena uyingane sakubona ukuthi uyingane mhlawumbe awuboni social media mawunkosikazi uyakhona into yenu ingafani neya Dr. Mthombeni niyambona angithi uma ingafani asikho isidingo sokuthi senze ukuthi sikhole ukuthi ifana iyafana uyabo ongasibelesela mhlawumbe ku social media mhlawumbe ukuthi in-laws bathini yena uhusband uthini wona lento efana neya Dr. Mthombeni wena amahlekelo oyifake kuyo inokukhuluma yenze njani ke operate njengoSibindi u-social media wakho akube wowakho manje u-social media kufanele kube wowakho kanjani business lapho yenza izinto ezihambisana nawe ezithuthukisa wena ngoba uSibindi loyo husband wakho mhlawumbe ufuna ukuprovela thina esibuka izingane zesimo nothanda nesimo ukuthi ngempela uSibindi ungilobolile imina u-first wife uNdlunkulu uNdlovukazi uSibindi uyakwazeni ukuhamba yobamba intombazane emgwaqweni ngobani upromote impahla yezwa uSibindi akabi very married makufika kwebusiness okuyizinto afuna ukuyikhuluma ayikho futhi into abayibelesela ukuthi as future husband ka amahle ithini into asibelesele ngayo ku social media nawe kungayenzi la ku social media ukuze ukwazi ukuphusha lento yomshado nabantu beyireceive kahle kusuke kufanele ukuthi ifane neya Dr. Mthombeni mayingekho njalo igcine private kube ngawe ukuze uzokwazi ukuqhubeka nokuthi abantu bekusupport ku social media kodwa uma ufuna ukuprove ukuthi unento enhle noma especially kuwena kodwa ayifani neya Dr. Mthombeni uzokhala ku social media yila uzotholakala usukhuluma ngokuthi amadoda ayanihlupha kanjani usushiswa yini ungaprove ungakhompyutha futhi lethi competition okuwumsebenzi igrowth yakho mase kuthi laba ozothi ba ama hater labo bantu labo phuza amanzi uhlale phansi uyifunde kahle comment section ungayifundi ngokuthukuthela ifunde ukuthi yini into ongayifunda la oyikhona yini into oyi-understandayo noma ikhona into ofuna ukuthi ilungise because wayifunda ngokuthukuthela zibuza uzibusisa ukuthi kwenzakalani ngami uma into yakho ingafani neya Dr. Mthombeni hayi ingayilethi la ku social media yenze private nje hayi ukuthi kanjani kanjani kufanele uprove ungaprove mayingafani ya Dr. Mthombeni uma nje inganabo uDr. Mthombeni yesabantu abafani kodwa u-social media singibona ukuthi sesiwubuke sawubona ukuthi u-operate kanje social media ungalethi kuSibindi kaningi usale wena ngemuva woza wena kuqala phambili njengoba nje kwenye into kuthe ngizoyokwenzana emizumbo kanti anginayo impilo yami impilo yakho ke lena kodwa ezoba njani ezoba yibusiness letha leyo mpilo yakhe ezoba yibusiness ungalesi futhi lezo kwenza ukuthi abantu begamanxe kakhulu uma sebegamanxile awusathandi ngoba uzosuka uba invite wena egamanxeni ngayilethi into nje ukuthi nangu uSibindi ade sethini umyeke enze yena ncipha nje wena kancane ekutheni nangu njengoba yabona nje kukhulunywa ukuthi hayi akalobolanga wahamba wayovela umsindo okhulunywa abantu lo i-right ke lapho ngesikhathi kulobu kusho nje ukuthi akalobolanga wavela kanjani wena businessa ngani ungadelete ama account akho businessa la businessa sizodlala girls ngoba phela support business kodwa manje mawusufuna ukuthi uSibindi uthi ayasazi ke lapho asazi sasaba ukusupport into esingayazi kodwa ibusiness mawuthi nakho kwenzeka ukuthi sisupport ibusiness kulula manje usuqala ukuthi uSibindi into yethu ngesifakazele leyo esuyifakazela eyokubhizinisi
mayingafani nje neyaDr Mthombeni ungayilethi la. Futhi mawusanda ulotsholwa or kufika ilobola kini ungasheshi ube ney'nkulumo ezakhayo ngomshado. Ube ngawe kakhulu. Yabo, ngawe kakhulu. Angazi noma ngathini, angafunda yini i-mentality ya father-in-law mayefuna ukubhizinisi ngoba yonke into ingaye. Ekhona ngisho ezophosta amakhosikazi kuvele kube ngayo ungasazi ukuthi hawu. Kodwa nje unkosikazi lo wenza yonke lento yini kungashayelwa yena kakhulu ihlombe naye akenze njalo-ke la ku-social media mayefuna ukuthi into yakhe no-social media iphumelele. Mawuyiqinise lapho ngeke ukhathazeke ngezinye. Leyo ukuthi uyathandwa noma uthanda ishiye khona lapha private. Le yaku-social media ibe ngebhizinisi ngoba vele sikhona so lobu silunguza uyabona. Bye.